Siyabingelela bazalwane egameni likaJehova elinamandla. Namuhla bazalwane bengizothanda sibheke incwadi Exodus 14, sizoqala ku-16 kuya ku-22. Uthi lapha ku-16 ifundeka khona kanje. Phakamisa wena induku yakho, welule isandla sakho phezu kolwandle, ulwahlukanise. 17. Bheka mina ngiyakuzenza lukhuni izinhliziyo zabaseGibhithe, ngizakudunyiswa nguFaro nangempi yakhe yonke. 18. AbaseGibhithe bazongazi ukuthi nginguJehova nxa ngidunyiswa nguFaro. 21. UMose wayeselula isandla sakhe phezu kolwandle, lwaphenduka olwandle lwaba ngumhlabathi omileyo, amanzi ahlukana. Bazalwane, lencwadi uma ngithi ngiyayifunda bazalwane, ngibona amandla uNkulunkulu akanawo ezimeni zonke, ngibona ama-miracles uNkulunkulu akawenzayo phezu kukaMoses bazalwane, ngoba uNkulunkulu lapho mayethi phakamisa wena induku yakho, uyala uMoses ukuba akaphakamise induku yakhe phezu kolwandle bazalwane. Mase ngibheka uMoses bazalwane ethemba uNkulunkulu wakhe, ethemba akamaziyo ukuthi wethembekile, ethemba umuntu akaziyo ukuthi akaqamba amanga, uthemba uNkulunkulu wakhe bazalwane. Bazalwane, ngibona uMoses ene-faith kuJehova, ngibona the miracles kaNkulunkulu enza into engakazi yenzeke bazalwane, ngokuthi welula isandla sakho nje bazalwane, masamanzi yahlukana phakathi, akaze kwenzeke ndawo. Ama-miracles uNkulunkulu akawenzayo bazalwane. So uNkulunkulu wayeveza amandla akhe kuMoses ukuthi mina ngiyakwazi ukwenza okunge, ngiyakwazi ukudala okungekho kube khona bazalwane. Mase ngibuka abaseGibhithe lapho mayethi ngiyakuzenza lukhuni izinhliziyo zabaseGibhithe, ngizakudunyiswa nguFaro nangempi yakhe yonke. Bazalwane, mase ngiyambuka lapho uNkulunkulu, ngikhumbule incwadi kaJobe bazalwane, la khona uJobe akamvumela uSathane ukuba amchallenge bazalwane, akavumela uSathane ukuba asebenzise uJobe bazalwane, amphuce yonke into akayenayo bazalwane, ngoba uNkulunkulu wayivumile, efuna ukuthi kubonakala amandla kaNkulunkulu phezu kukaJobe bazalwane. Abazalwane abangamazi uNkulunkulu bebona uJehova phezu kukaJobe. Nangalesi sikhathi-ke bazalwane, kubantwana baseGibhithe nabantwana baka-Israyeli beholwa uMoses bazalwane, uNkulunkulu wabenzela, wafuna ukuthi kubonakala amandla akhe bazalwane. Mangibuka indaba bazalwane yabaseGibhithe, ngibuka iGibhithe bazalwane, ngilibuka njengama-challenges esibhekene nawo ey'mpilweni zethu. Mase ngibuka the miracles uNkulunkulu akawenza kuMoses bazalwane, ngibuka ubukhulu bukaNkulunkulu ezimeni esibhekene nazo bazalwane, ngoba lapho uthi uNkulunkulu kuMoses akalula isandla sakhe phezu kwamanzi bazalwane, uthi phakamisa induku elula isandla sakho phezu kwamanzi evuleke bazalwane. So uNkulunkulu uthini kithi? Uthi uNkulunkulu mina ngiyakwazi ukwenza into engekho iyenzeke, ngiyakwazi. Ithe enye incwadi bazalwane, uvula indlela nakwahlangosibi. So uNkulunkulu wethu bazalwane uyakwazi ukwenza okungekho kwenzeke bazalwane. uNkulunkulu uthi ezimeni zethu, yes, na iGibhithe iyesilandela, naka ama-challenges ayasilandela, sinawo, sihamba naye, kepha uthi yelula isandla sakho phezu kwamanzi, amanzi ehlukane. Uthi uNkulunkulu ngamanye amazwi, khuleka kimi, themba mina, hlala kimi, yenza umsebenzi engikuthumele wona, lalela mina bazalwane. Into esicela siyikhulekele every day, sikhulekele ihlo likamoya, sikhulekele indlebe kamoya, sikhulekele ukuthemba uNkulunkulu, sikhulekele ukuhlala ebukhoneni bakhe njalo bazalwane, ngoba uthi uNkulunkulu yena kuwo wonke ama-challenges usuke nathi. Uthi omunye ohlabela umhlabelelo ohlabelela kahle bazalwane, soyihamba kalula indlela le, hayi ngoba sihamba kalula singenazimo, zikhona izimo, yes, zikhona, ziyasilandela njengabaseGibhithe, kepha sizoyihamba kalula indlela le masihamba naye bazalwane. Sidinga uNkulunkulu kukho konke, sidinga ukumethemba bazalwane, sidinga yena ezimeni zonke, sidinga ukuba siphakamise induku bazalwane, siphakamise induku bazalwane, phakamisa induku phezu kwamanzi bazalwane, amanzi ehlukane ebe ugange bazalwane, into engakazi yenzeke bazalwane. Ngiyayithanda masiya ngasekupheleni lapha ku-31. Ithi u-Israyeli wabona umsebenzi omkhulu uJehova wenzile, base bemesaba uJehova. Ngoba bazalwane, uNkulunkulu uma sengenelile esimeni esimeni, bazalwane, abantu abangazani noNkulunkulu bayamesaba uNkulunkulu. Hayi ngoba besaba uNkulunkulu, basaba amandla uNkulunkulu akanawo bazalwane. Bebona uNkulunkulu kuwe mzalwane ade unenkinga, bebone uNkulunkulu esebenza emfihlakalweni. Bazalwane, asiphakamisa iy'nduku zethu, asiphakamisa izandla zethu phezu kwamanzi. Yebo kuleso simo, yebo kuleyo divorce process, yebo kunalowo mntwana wakho okuhluphayo, yebo nakuleso simo esesikwenza uzufuna ukuyibulala mzalwane, yebo nakulelo khaya abazalwane ningazwani kulo imndeni bazalwane, yebo nakuleso simo songawutholi umsebenzi. Namhlanje uthi uNkulunkulu elula isandla sakhe esinamandla phezu kolwandle, mina ngizokwenza izinto zenzeke. Mase abazalwane abangamazi uNkulunkulu bebona uNkulunkulu ekusebenzela, mase beyamsaba uNkulunkulu wakho ohamba naye. Ngoba bazalwane, ungawuthola umsebenzi kunjalo bazalwane, uhamba uxakekile, udidekile, ubona ontanga yakho bayasebenza, ubona ususele wena, hey Nkosi yamakhosi, ubone wena akwenzeki lutho, bayahamba badrive imoto, benza lokho nalokho okuhle empilweni zabo, bajabule, wena yakho impilo imile. Uthi uNkulunkulu, yebo nakuleso simo ngiyasazi, yelula isandla sakho phezu kolwandle, ungazweli mzalwane ukuthi izinto ayihambi kahle, kepha yelula isandla sakho phezu kolwandle namhlanje, umemeze igama likaJesu, uthi uNkulunkulu sondela kimi, ngoba mina ngenza okungekho kube khona. So namhlanje mzalwane wami, ngizocela ukuthi uhlale ebukhoneni bukaNkulunkulu, ukuze laba abakubona ukuze abangamazi, abangazani noNkulunkulu bebone amandla kaNkulunkulu bazalwane, bebone the miracles. Ngoba bazalwane, bawuhamba ngokukhululeka endleleni ungazweli, bethe bakubuza bazalwane ukuthi hawu, awukatholi namanje umsebenzi, awukatholi namanje umsebenzi, uthi othembisile wethembekile. Uzethi uNkulunkulu, when the time is right, I the Lord will make it happen. Usho lelo zwi bazalwane, ngiyazi mina ukuthi umuntu ekubuza kanjalo uyothi hawu useyagula, hayi senalokho nalokho, bethi bekunika izinto ey'sheshayo, ukuthi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Ngoba uNkulunkulu uzasilula isandla sethu phezu kwamanzi, amanzi ehlukane, phezu kwaleyo nkinga obhekene nayo, phezu kwaleyo toxic relationship obhekene nayo mzalwane. Uthi uNkulunkulu elula isandla sakhe sinamandla phezu kolwandle, ulwandle livule nakuleyo toxic relationship, nakuleyo abusive relationship. Namhlanje mzalwane, ngizocela ukubuyelula isandla sakhe sinamandla phezu kwaleso simo, isimo siguquke. Makhelwane sebekhulume ngawe ezweni, kukhulunywe ngawe emphakathini, kukhulunywa ngawe ukuthi uyashawa, kukhulunywa ngawe ukuthi uyahlukumezeka, kukhulunywa ngawe ukuthi uyahlupheka, kukhulunywa ngawe ukuthi-ke awusebenzi. Kepha namhlanje bazalwane, uthi uNkulunkulu maselula izandla zethu phezu kolwandle, ulwandle luhlukane. Ngoba bazalwane, abazalwane bekuzwa everyday umemeza igama likaJehova, bayothi usuyahlanya vele, hawu awuseyagula, hayi usewukuthi nokuthi. Kepha mzalwane, uNkulunkulu wakho masengenelile, oh ngiyamthanda uNkulunkulu masengenelela. Ngoba bazalwane, laba qala khona besaba uNkulunkulu wakho, ngokubona uNkulunkulu esebenza imisebenzi yakhe, ngokubona uNkulunkulu enza ama-miracles empilweni yakho, beyomsaba njengabantwana baka-Israyeli ababona amandla kaNkulunkulu esebenza kuMoses nabantwana baseGibhithe, bamsaba uNkulunkulu. Nakwesakhe isimo, nakulokho ungatholi umsebenzi kwakho, mhlazane wathola uNkulunkulu uyobonakala enguJehova phezu kwempilo yakho, uyobonakala nakubantu bekusaba, besaba uNkulunkulu wakho ngokuthola umsebenzi, uNkulunkulu esenza izimangaliso, esekwenzela okukhulu kunalokhu wena ucabanga. Nakuleso simo sokungazwani emndenini, benibone bezwe ngalelo langa, qhuma umhleko, qhuma injabulo phezu kwalowo mndeni, beqale bemesaba uNkulunkulu wakho. Naleso simo mzalwane, ukungezwani emndenini, uthi uNkulunkulu elusandla sakho. So bazalwane, ngesikhathi zenzeka izinto, beze besho ukuthi lokho ememeza igama likaJehova engabulamula abantu abaxabanayo, wenzani? Welula isandla sakho phezu kwamanzi, ngoba lesandla usethembile, njengoMoses athemba isandla sakho asiphakamisa, nawe uthembele sandla ukuba mangiguqa ngimemeza uNkulunkulu konke kuzokwenzeka. Bazalwane, uNkulunkulu uzasisize nemithwalo yethu yonke kuye, yena uzokusithwalela konke okuyinkinga nezinkathazo. Bonke abaseGibhithe abasemva kwethu, konke, yonke iGibhithe lethu, lonke iGibhithe masililise kuye, lonke iGibhithe sibhekene nalo masililise silise kuye, simemeze igama likaJehova elinamandla, simemeze uNkulunkulu yena omdala kunezinsuku, ngoba yena ungumafungo angajiki phezu kwey'mpilo zethu. Uyashintsha, lithi uthi uyafohla njengamanzi amaningi. Nangalesi sikhathi bazalwane, ngizocela ukuba sihlale ebukhoneni bukaJehova, sihlale kuye kukuhle, sihlale kuye kukubi, simemeze yena yedwa, yena omdala kunezinsuku, simemeze yena yedwa kukubi. Bazalwane, zikhona iy'nkinga, ziningi, ziphithizela, kepha bazalwane simemeze uNkulunkulu ukuze abangazani noNkulunkulu bezobona amandla kaNkulunkulu ey'mpilweni zethu nakuzona zonke izimo. Bazalwane, asimemeze uNkulunkulu ngegama likaJehova elinamandla. Siyabonga bazalwane, amen.